Abantu-ke bengangibuza ukuthi uthini-ke ngokwelapha no sikakafiki lapho ngijahile. Enye into-ke engifuna ukukhuluma ngayo ila mameda engishilo edini laphana ukuthi amameda awu-3. So abantu baye bebone mhlawumbe ngikhuluma la becabanga ukuthi ngiqhamuke nje sengikhuluma la, nami ngisuka kude bafowethu. Siphinde sinibingelele abukeli beKama-VTV with Prince Bheka kaZulu. Namuhla-ke ngithi angizovuma enye inyanga lapha noma abanye bengasayivumi, yize-ke ngingaseze ngayibona ingeseningi kakhulu kwi-social media, kodwa nje ngiyakuvuma ukuthi umfowethu loyana yize ebengakabi esencane kangaka ube yi-highest social media influencer when it comes to ukunyanga, ngoba le nto wayeqala bengabaningi, eyiqala elokhu ehamba ngayo yize-ke ekugcineni-ke kugcine sekwenzeka ngenye indlela, abanye abantu sebeyibona ngenye indlela. Ngithi angimvumi. Uba lo engimvumayo umfowethu loyana obedume noma odume ngelokuthi uDr Khethelezi. Cha mfowethu, ifuna ukuvunywa leya nsizwa kwi-social media ifike kwezwakala. Angafuni ukuchaza izinto ey'ningi kwamanje, kodwa nje bengivuma nje lokho. Mina nje ngiyimi ngiyamvuma. Abantu-ke bengangibuza ukuthi uthini-ke ngokwelapha no sikakafiki lapho ngijahile. Enye into-ke engifuna ukukhuluma ngayo ila mameda engishilo edini laphana ukuthi amameda awu-3. So abantu baye bebone mhlawumbe ngikhuluma la becabanga ukuthi ngiqhamuke nje sengikhuluma la, nami ngisuka kude bafowethu. La mameda awu-3 engizochaza ngawo, omunye umuntu uzothi hawu ubusayichazelana ayinasidingo lento, kanti mina ngiyayibona ukuthi inesidingo ngoba it's more than 30 years kwenzeka, kodwa manje kusebuhlungu namanje enhlizweni yami. Nami ngikhulile nje ngumfana njengabo bonke abafana, sikhula sincenga impilo until ngize ngibe mngaka. Angisesuyeka umfana manje, kumkhulu ngoba nginganomzukulu ona-3 years, futhi hhayi ukuthi ngasheshe ngamthola, cha, i-age esengikuyona iyangivumela. Iyangivumela. So-ke ngithe uma ngikhula-ke mina-ke endaweni engikhulele kuyona, bayathanda abantu ukwenza ukuthi ngihlala phi nokuthi ngakhulelaphi. It's not your business. Angikho la enifuna ukwazi ukuthi ngakhulela khona, angisekho khona. Ngiyonitshela-ke kodwa manje nifuna ukwazi ngenkani. Shuthi ngithe uma ngikhula la bengumuntu ojwayele ukuzingela kakhulu iy'nyoni, ngiphinde ngizingele nangodoba. Bengingakwazi ukujikijela ngesagili. So ngathi uma ngikhula angenzi i-documentary, ngichaza ngalamameda. Shuthi kuthe uma kwenzeka-ke ngiqhubeka ngikhula, so iy'nyoni isikhathi esiningi bengithi uma ngiyishaya thola ukuthi ngishiya udobo emanzini ngicuphe nangonoxhaka. Bengiy'khandela-ke mina onoxhaka, into esikhule siy'khandela nje singabafana. Shuthi bengiyishayela umagriza wami, I mean ugogo wami isikhathi esiningi. So shuthi kunenye-ke ebeyihlala ekhaya ngoba kwakunejikijolo. Zaziningi-ke iy'tshalo ekhaya yabona, zaziningi kakhulu iy'tshalo esasinazo, ngisho nomoba nje nalokho okuthiwa uphopho ney'ndoni nama-aphula kwakukhona nje kakhulu, nomango nobhanana, nje bekuningi nokotapeya, avocado, bekukuningi nje kakhulu both side, ekhaya kumama nasekhaya kubaba. So-ke shuthi-ke ugogo-ke ngoba waye kukhona iy'nyoni ezayihlala kuyijikijolo lapho, iy'nyoni ziyalithanda-ke ijikijolo, kanti zinabantwana lezi iy'nyoni ekuthiwa yisomi nale kuthiwa yikhwezi, ukuthi-ke ekugcineni angazange ukuthi isomi noma yikhwezi leli kwaba nenkinga kulona. So ugogo-ke wayesengitshela ukuthi ena no, uma ngifuna ukuthi iy'nyoni ingangibalekeli angishuqule iy'duku ngigqoke iphinifa, ngoba iy'nyoni iy'hlanti lezi ziyakwazi ukubona ukuhlukanisa umuntu wesilisa nowesifazane. Ngakwenza-ke lokho nangampela, hawu zayihlala zibe ningi. So one day-ke ngashaya le nyoni ebihlala ifika la iphethe ukudla noma ingephethe ijikijolo, kodwa yayinabo abantwana, futhi ngangibezwa bekhala ukuthi-ke kwakusendaweni ijikijolo lalixubene nesihlangwane esasisegcekeni ekhaya. Manje kunzima ukugibela kuya lanto esihlangane ngoba yayihlangene phezulu. So-ke ngagcina ngiyishayile leyo nyoni leyo. Athi uma ngiyishaya-ke kwakuyikhwezi, angisazi noma ikhwezi noma isomi, angikwazanga ukuyihlukanisa, lezi nyoni iy'cishe y'fana.
So ugogo washo wathi nawe yabona-ke le nyoni inabantwana, ngathi iyazalela yini, wathi hhayi isichamisele isinabantwana. Ngathi mina hhayi noko kubona ngani, wathi enganje uyakwazi ukubona nezulu uma ngabe inamaqanda noma isinabantwana. So-ke kwahamba-ke isikhathi kwaba yinto nami-ke hhayi engingenandaba nayo, ngangayinaka ngalolu hlobo. Nganakeka nje, kwaba yinto nje edlulayo, ngayiqhubekela nokudoba ofishi. Before ngimuve on nalesi story, ngifuna abantu beyi-understand-e le nto ukuthi ukulalelana nokuhloniphana siyabantu nemvelo akeve kubaluleke ngale ndlela exaka usathane, ngoba kuyenzeka uthi ubulala umuntu kanti umuntu ubezophantela abantwana. Mase eshonile labo bantwana balindile ukuthi uyabuya umama, kanti umama akasezukubuya, ubulawa ubani? Uwena noma yinini. Ukuhloniphana bafowethu kubalulekile, nami ngikufunde emva kwale meda engikhuluma ngayo njengamanje. Njengoba nje ngibone kamuva ukuthi ngoba ngangiyodoba nje, hhayi ukuthi labo ofishi bakhule ngangibabamba, imvamisa kwakuba abesifazane, ngabona ukuthi labo fishi kwakusuke kuwomama, usuke hhayi ngoba elambile, usuke ethi uzozamela abantwana bakhe. Uyayibona nje leyo. Ngabona ukuthi shuthi ubezozamela abantwana bakhe, shuthi mina-ke ngoba ngibulale yena nje ngangikhipha ofishi abaningi-ke mina bakhulu, kakhulukazi Malinilizwe. Ngoba ngibulale yena nje isifundo lesi engifuna sisifunda, shuthi abantwana laba bebelinde ukudla abazi ukudla, kungenzeka begcine befile. Leyo nto ngiyifunde emva kokuba kuthe uma ngabe sekuhambe isikhathi eside ngithi ngiyagibela khona la majikijolo asalayo laphana, esale engacoshwa umuntu, engevithiki ngisho ukuthi unyakazisa isihlahla. Ngathi uma ngithi ngiyagibela khona kwase kuphele ngisho abo-6 months. Ngathi uma ngithi ngiyagibela khona ngafica idleke idleke, uma ngithi ngiyasibuka idleke ngisifica kunabantwana esikubiza ngokuthi amayobi, abantwana benyoni abangakabi nawo amaqhubu kahle, shuthi abangakakwazi ukuyindizela, basahlala edlekeni. Angithi inyoni ibodla abantwana bayo until beze bebe namaqhubu, mese bafundisa ukundiza, mase bekwazi ukundiza ngoba ayibakhiphi masinyane, yenzela ukuthi bengabambeki kalula nakubanjwa nje noma yini, indlela eyivikela ngayo. So ngathi uma ngithi ngiyabheka-ke ngathola ukuthi hhayi no, kunamayobi amathathu laphana ayesethe ukuba neyimpikanyana, kodwa seqotha aseyamathambo akhamisile athi-ke. Kwafika-ke emqondweni wami ukuthi labantwana, lamayobi lana or labantwana benyoni babelinde umama ukuthi baxishe ukudla emlonyeni. Umama wakhe kodwa akabuyanga, wanza njani? Washona. Shuthi kahle kahle amameda laphana awu-4, ngoba phela akayishonelanga nje, wabulawa yimina. Ngazi kahle lelo cala likimi, namanje leyo nto isangidla, yikho ngithi angikhulume ngayo futhi ngenza isifundo kwabanye abantu ababuka izinto ngokujula, ngoba eyayakhe isense. Kodwa omunye umuntu engasho ukuthi hhayi ayisizi ngalutho, kodwa ngifuna kugxile isifundo sokuthi uma singabantu sihloniphane, singalenzi lelo phutha lokungahloniphani, ngoba awumazi umuntu lapha asuke khona, usuke ezokwenzani. Kwavele kwayifikela nje mina ukuthi yabo la bantwana yimi engibabulele ngokuthi ngibulale uma wabo. Ukuba ngimbulalanga uma wabo, labantwana mhlawumbe ngabe bayaphila, ngoba kuhlale kukhalwa nje ngokuthi imvelo iyancipha. Ngabona nami igama lami libaleka lapho ukuthi labantwana babezokhiqiza imvelo eningi kunalokho esikucabangayo. Ngaze ngahamba ngajula ngokomqondo, ngaze ngayofika kofishi laba abahlala ngaphansi komhlaba emanzini, ukuthi ngoba ngakhipha ofishi abangaka nje ngamosha. Kanti kungcono mhlawumbe uma kwenziwa amaphemithi, ngoba uma kwenziwa amaphemithi okudoba emakhaya ngeke sibe nawo amaphemithi. Kodwa nje nami umcabango ongifikele mase ngikhulile sengimdala, angifikelanga ngoba sengimngaka, kade wangifikela nje ukuthi ngangakawudlulisi. Ngcono-ke uma kutholakala amaphemithi ey'ndaweni zokudoba, ngoba kusuke kuyodotshwa lapho okwaziwa khona ukuthi ziningi iy'nhlanzi futhi akulula ukuthi iy'ngaphela, noma kukhishwa ukuzingela, kusuke kuyiwa la okwaziwa khona ukuthi ziningi lezo y'nyamazane, akulula ukuthi ingaphela. Kanti thina masizenzela nje nathi sisuke siy'xakekele. Okubuhlungu kunakho konke-ke ukuthi nami labo ofishi engangibadoba ngangenzela ukuthi ngibuye nabo ekhaya. Ekhaya kwenzakaleni? Ekhaya nakhona bethi kwazi ukuthi kudliwe, noma-ke kwangaxakekiwe, kodwa kwakwazi ukuthi kuseyveke ukudla okuzosetshenziswa ngaleso sikhathi, ngoba phela thina sikhule kulinywayo. Kuseyveke ukudla obekuzosetshenziswa, kusetshenziswe labo fishi, ney'nyoni, iy'mpangela
ney'khwehle lezi engiy'bambile ngoba ugogo wayeney'nkukhu, uthole ukuthi akusasetshenziswa iy'nkukhu zakhe sekuzosetshenziswa lokhu. Engisholo ukuthi ubuye uyibheke on the other side ukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu omunye efele ukuthi kufuneka kusizakale omunye, njengoba kukhona iy'nambuzane nje esithi masiyibuka siyibone ukuthi ayinamsebenzi walutho la, kanti zikhandelwe ukufidwa abantu. Kodwa lento kufuneka siyicabange sisijule nga-one by one, umuntu eyibuke ngendlela angase eyibuke ngayo. Ileyo-ke imeda. That was the matter I was talking about, of which means 4 matters engikhuluma ngawo, ungasabaleki inqwaba ngoba uma kuthiwa ezulwini angingenwa nje, uma kukhulunywa ngokulimaza imvelo, hhayi ngeke ize ngilingene, ngiyilimaze kakhulu inyoni ngihlelile. Siyabonga. Please don't forget to subscribe, share, like and comment. Ngokuzayo-ke awuthi futhi nganitsheli khona nizohlale nilinde ukuthi sizokhuluma ngani. Maningi ama-topic sazokhuluma ngawo. Sebhizi namanje silungisa le ndaba ye-partnering with Amavi TV with Prince Bheki Umndeni ne-Associated, la izobe sikhuluma ngezinto ey'thinta i-crime, ezey'tshele ngesize sikhulume ngazo ngoba ayikaze zibe mnandi, futhi nabantu abachaza ngazo abalichazi lonke iqiniso isikhathi esiningi. Siyabonga. Ngibuyela kwakho.